Sanibonani ekhaya lamaphupho. Sengibuyile ngizokhuluma ngani ngokukhishwa kwedliso. Ivideo yami yokuqala bengikhuluma ngedliso nje. Ukuthi idliso lingena kanjani okanye ubona kanjani ukuthi wena hayi usudlisile sekonakele manje. Uma ungaka-subscribe ngiyacela uphuthume uyo-subscribe bakithi ukuze mangifaka enye video ngizothi ngizoyifaka la kube ukuthi wena ke uyayithola notification uthola usizo nawe. Namuhla ke sikhuluma ngani ngokukhishwa kwedliso leli othi ufake lona. Ekunye okubalekile ngikushiya ukuthi kuyenzeka umuntu engayiboni kodwa oseceleni kwakho uzokubona ebese kuba uyena okubonisayo. Wena ke modinga usizo uzobe ususizakala. Ngokwesintu ke senza kanjena thina uma ukuthi udlisiwe, uma udliswa kahle kahle kusokhona umuntu okuthakathaka. Ukuze usizakala lapho kusokumele ke udla amafutha noma inyama yengwenya. Noma umkhiphe nje lo muntu uthi hey ngiyakukhipha siyodla fuka umuthi fa ngenyama yengwenya. Awuyobona ke lapho uma kusudliswe ngempela lo phuma lonke idliso. Inyama yengwenya ibulala idliso ngaphakathi. Ngaphambi kokuthi ke likugulise yenza lokho engikushoyo, phuthuma thola inyama yengwenya, thola amafutha engwenya. Kwesinye isikhathi idliso leli uyakwazi ukuthi ulikhiphe ngomuthi wokuphalaza. Nokho lokho ke kunobungozi ngoba ungagcina ke kuba ukuthi uyadlula emhlabeni usalikhipha. Uma ukuthi ke bese lakhelekile ngaphakathi okusho ukuthi mhlambe bese kunesikhathi esiningi lihleli ngaphakathi kuwena. Ingakho abaningi ngeke ngithi akhona amafutha, ikhona inyama yengwenya, amafutha engwenya. Singaxhumana nami ngikwazi ukuthi ngikusithi mina nginamafutha kuphela, inyama nginayo. Ngikwazi ukuthi ngikuposele lokho. Unga-WhatsApp nje inamba ebhaliwe uzobe ususizakala. Siyabonga, ningakhohlwa ke ukusubscribe, utshele nabanye ukuthi hey nakho phela ngapha bayasiza uma unenkinga ekanje. Sondela njengamanje. Nisale kahle.